uNkulunkulu akakulondele ukusiza uphile uphumile igama kuPastor Njani Afrika. Ubelele ufanele ukuthi inamba isize kuphela uma ungumlandeli wechannel. Uma ungifonela ufonele kusuku 9 ekuseni lapho hlamba kuphela. Uma ungifonela ungibuza igama uchaza wena igama uchaza inkinga yakho kuphela. Fona from manje ufonele kuphela. Ungifonela ngoWhatsApp ngasila SMS. Izinjeje zase-Isigubudu 3150 uSawubona mfundisi. Ngicela ukubuza nami amaphupho engimthwele kwaphupha. Nokuphupha ngakho isibasa ngithi iswila. Yini isibaya? It's a crawl in English. Ilahlala khona inkomo. So number 1. Kokuqondile. Uma uphupha isibaya kuwuphawu oluhluma usakha. Olungasho ukuthi kungenzeka ukhombisa ukuthi unenhlanhla nencebo ezofika ukuthi ube ngumfuyi njengokhokho bakho. Izaga 14:4 lapho ngeke khona izinkomo umkhombe awunalutho. Kepha inzuzo enkulu ngamandla ezingabi. 2 ngokwesintuke uma uphupha isibaya kuwuphawu oluhluma usakha. Lungabe luvezela ukuthi kungenzeka kumele wakhe isizinda noma ke isigodlo sezitalo zakho. 3 kwesinye isikhathi uma uphupha isibaya kuwuphawu oluhluma usakha. Lungasho ukuthi kungenzeka uhlalele umsebenzi omkhulu ukulungisa nokuvuselela umsamo wakho oswahlakaseka noma ohlakasekile. 4 kuyenzeka uma uphupha isibaya kuwuphawu oluhluma usakha. Lusho ukuthi kungenzeka usulungile umsamo wakho noma usulungisekile umsamo wakho ukuthi kade ukulungisa isikhathi nesedlule. Siyabonga besibheka la mawakhe isibaya when you are constructing a crawl. Khona lokho siyabonga. Engathi ke ungaphila uphusha uphumelele ubusiseke kona ngokwenzayo. Kuona wonke umuntu onikela kule channel noma onikelayo nje uma ethola amandla uNkulunkulu akamenze lo muntu angasweli. Nanoma bayamfungela bayamqalekisa iqala uzosingahlali phezulu impilo yakhe lo muntu loyo ephumelele kanqomkhawulo engavela ukuthi siyabonga.